Ngisacela ukubengelela nguMangothobane ISANGOMAsomoya P1 ngezinye isiphula ngamathambo. Mphathi okhubala sandla sensimbi usigwebo sentambo ehliziyo ebomvu zamadoda. Dikhathi lobathathu umanzi olwandle umanzi ababayo. Ngisacela ukuchaza lokhu bakwethu. Kukhona engizonifundisa nje khona okuncane okubalekile ngoba kunabantu ozothola ukuthi izinto zabo ziyalunga kanti ababoni. Uma wena uyile kumele lapho endabuko mase uthi ngicela ini ibhodlela leintombi ngibekisa ngalo ngenzela ukuthi wonke umuntu akubone lento engizama ukisho. Ufika ukuthi ngicela ibhodlela leintombi ekunikeze ethi nanti ibhodlela leintombi hamba nalo. Le ufika uliqaba ulenze ka 1 2 3 4 ukuthi unale bhodlela leintombi akusho ukuthi intombi sizoyizela kuwe. Kufanele ukuthi wena uyikhulumise umese nalo ibhodlela mase uyikhulumisile intombi mese nalo ibhodlela lenza njani liyakulekelela lapho. Sengisho khona ukuthi kunabantu abathi mkhulu ngicela ubuyise ngicela ukuthi ungibuyisele umuntu wami uhambile. Lo muntu ma esebuyile inyanga noma umelaphi noma ubani umenza lo muntu asondele kuwe. Athi mayisesondelile kuwe mase wena uyazehlisa uyakhuluma naloyo muntu. Sengisho ukuthi umuntu ma ufuna ebuye kuwe umelaphi endabuko ukunikeza umuntu ukuthi lo muntu asondele kuwe. Mayisesondelile kuwe mase wena uyachaza uyakhuluma uyaxolisa mase ke niyazwana naloyo muntu. Kukhona omunye othi hayi mina mkhulu ngifuna ebuye sekhasa ngamadolo, mina mkhulu ngifuna ukubuye senje. No, ku-wrong makunjalo. Umuntu uyasondezwa kuwe mayisesondeziwe kuwe mase emva khona ke mase lo muntu enze njani wena mase uyakhuluma naye. Kufana nentombi nayo intombi ma uyifuna siyenza ukuthi ma ukhuluma naye ikulalele ikunikeze ithuba. Sengisho ukuthi ke kubalekile ukuthi lokho abantu bekwazi ngoba abanye abantu basitshela ukuthi imithi ayibasebenzeli kanti imithi ngeke uze ukukhulumela umuthi. Wena umuthi uyakudonsela lokho okufunayo wena mase ke emva kwakhona ke mase kuya actor kukhona mase ukulekelela nanokuthi futhi leyo nto oyikhulumayo izweke kuloyo muntu. Nangazi noma ngizwa kahle. Yilokho ke ngifuna ukufundisa namhlanje ukuthi lento kufanana noma kuthiwa wena uyakholwa uyathandaza. Yabo ungathandaza uthi inkosi ngicela ungibusisa ngani ngemali noma ubaleni kodwa uma ungafuni umsebenzi wena uyavuka uhambe uyofesa hayi ukuthi umsebenzi uza kuwe. Sengisho ukuthi ke onendlebe uzongizwa. Yikho ngithi ke yonke into idingakala ukuthi ikulekelela ngalesikhathi wena usuwenza nomthandazo nawo mawuthandaza uNkulunkulu ukubusisa ngoba nakho